Ngiyakhumbula mfethu simuva nefamily yami ngimuvela komunye umuzi sithenga umuzi. Masifika lapha khona isihlahla esidala emva kwendlu si-dry asinamaqabunga ngisho nelodwa. Noma ngibuka ngiyaxakeka isihlahla esikhulu kangaka sifunani la and mase ngenza amaplani ukuthi mhlawumbe lesihlahla ngifuna sinqunywe. Ngithe ngisenza iplani ukuthi sinqunywe lesihlahla kanti kuzoshintsha isizini during ilento i-decision making yami ukuthi ngifuna sinqunywe lesihlahla. Kwafika isizini yemvula, mase kufika isizini yemvula saqala saqhakaza isihlahla, sasihle ngalendlela exakile, sanamaqabunga amahle, and lonto yangithinta mfethu ukuthi uNkulunkulu uhleze controller ngisho namasizini. Khona nesizini ebuke ungazuthi ne-chaos, there is i-dryness kwi-life yakho, akho ma-fruit, akho lutho. But uma uthi uyayibuka leyo chaos enkulu isuke ihleli phansi kweplani kaNkulunkulu. Khona amasizini, isizini esizongena kuyo njengamanje ayinayo imvula, kodwa uma ubuka leyo sizini leyo i-chaos kwabanye abantu ngoba there's i-dryness emasimini akho lutho edliwayo. But uma uthi uyabuka leyo confusion ne-chaos ine-order. uNkulunkulu uplace i-order phekwe chaos. Iyona into ebengifuna siyikhulume namhlanje le ukuthi there is i-order kwi-chaos. Khona umuntu ongilalele njengamanje mfethu ucabanga i-suicide, uxoshiwe emsebenzini, iy'ngane ziyafeyila, yonke lonto mfethu yenzekalayo phekwe impilo yakho. Abanye bayakusola ukuthi uyathakatha emphakathini. There's quite a lot that is happening. But kukho konke lokho there's this chaos that uNkulunkulu uyiphatha ngesandla ifome i-order.